omusha uchiswa u2 ngoku1 sedlulile. Siyanibulisa singamangana amahle. Sithi uni sicela kunothulela ialbum entsha nge5 sika December. Futhi ke wonke umuntu ose South Africa album uzolifumana ngoluhlobo loba sizawushiya imiyalezo yethu yonke information yethu ukwenzela ba wonke umuntu ofuna ialbum ayifumane. Ngisho nokuseKapa, useDurban, Eastern Cape, yonke indawo ialbum uzoyifumana izobe intshantsha imnandi ngeyona ndlela emangalisayo. Uzozivela phakathi ngicela ungaphoswa nawe ube nomdla ofuna uyozithengela nawe eyakho. Futhi-ke into esicela kakhulu sicela ningathengi ialbum iCD ezisendlini ezizibizwa ngama-pirate. Nisupporte kakhulu abaculi abafana Amamvulane Amahle ialbum yabo le entsha ezawube iphuma nge5 sika December. Noma mhlambi ngiyibize inamba esingafumaneka kuyo yokuqala ithi 073 42 50 448. Eyesibini ithi 060 33 13 857. Ngiyacela enkosi siyabulela kakhulu.